Sibongile. Ake sithi ukukhuluma. Yebo. Hamba kanjani? Hamba kahle ngiyabonga. Usahleli kahle la ekhaya? Yebo, usahleli kahle ngiyabonga. Wakuhleki. Unomala ngingitshela ukuthi sengathi ninokwenza senisondelene kakhulu. Madam anginjalo ukuthi nje kwesinye isikhathi sibuye ku Anginjalo. Pho benzani ekamereni lakho edla ukudla omphakele kona? ubengekho ekamereni la madam ube lapha endlini yethu la sihlala khona sonke njengabasebenzi bala ekhaya wabe secela ukuthi ngimphakele angifunanga ukumncisha ukudla ngoba manje bekuzobonakala ngathi manje ngiyadelela. Sibongile ngangitheni wena? Ngangitheni wena mufika la ekhaya? Angisho ukuthi angizwani nesebenze eziqhambukele ezindabeni zami nomndeni wami. Washo madam. Ukwenza indodana yami. Yebo. Lapho kade ngisakuncoma ngithe yava usizo la ekhaya. Nakho ke manje usuyangiphoxa. Lalela la. Phuma uphele Kwenzo. Sezwana? Yebo, sezwana madam. Akhona eqobo la. Ngiyazi ukuthi unenhliziyo enhle. Kodwa esesikhathi uzothi wenza into enhle, abanye abantu bangakucabangeli kanjalo. Bayitshele yabini. Ngiyaphinde kwenzeke madam ngiyathembisa ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Ngixolisele nakusisi nomalanga. Lungile. Bengicela ukuthi mangabe usuqedile uvusi wenzeni ungenzele ischedule sakhe. Bhale phansi. Yonke into ayenzayo ngosuku nosuku. Uthi ulala ngasikhathi sini, uvuka ngasikhathi sini, udlani, uyidla nini. Ngibhalele nezinto azenzayo esikoleni. Mapha ama-subjects awathandayo, mapha ama-subjects amxakile. Yonke into nje ngifuna ukwazi yonke into ngempilo yakhe. Manje madam i-schedule yindaba khona ushintsho lizoba khona mhlawumbe. Cha. Ukuthi nje emva kwalento eyenzekile ngibona sengathi kufanele ukuthi ngiyibambele mina mathupha njengomzali. Ngabe sengiyekelela yonke into kunina. Madam ngithi angibuze mhlawumbe njengoba usuzoyibambela amathupha mina sengizokwenzani la ekhaya ngoba phela mina ngikade wenzeni. Angikuthumanga Sibongile. Yebo, so ngizohamba ngemvuso.